Sibonga nje ukuthi ube ngobheka le video uNkulunkulu akakulonde kubusise kama pastoring. Sindlulisa kakhulu ukubonga kubantu abangabalandeli be-channel. Kunabantu ama-member e-channel they contribute at least ngo-R10 ngenyanga, abanye ngo-R30 ngenyanga. Mostly uNkulunkulu akanilonde nonke libusise la nithatha khona ningasweli lutho kunalokho kuphindaphindwe enqolobaneni. Siphinde sibonge kubantu abanokukhomenta not ngoba bebuza but ukhomenta ebonga ukuthi amaphupho amsize kangakanani. Abanye they just call not ngoba befuna ukubuza kodwa ngoba befuna ukubonga. Lokho kuwumuthi omkhulu ngithina kuyaselapha kuyasikhuthaza ukuthi kunabantu who appreciate into esiyenzayo. uNkulunkulu akanilonde. Inamba ngithi sekusona ekuseni ya5 ntambama kuphela nakhona ibomuntu omlandeli ukuze sethele inamba namhlanje sibheka lana ubongani yende ekubongani yende uthi kunjani futhi ngicela ukubuza ukuthi umuphupha ngiphupha umama wami esewashona engiphinyama eBiltong umcwebi uthi umcwebu. So umqwebu abanye bathi umqwebu thina nje sikhule ngakithi umqwebu, abanye bathi umqwayiba iBiltong ngesingisi lobeshesho ke lapho ubongani ukuthi umcwebi umqwebi. So umqwayiba or umqwebu or Biltong in English inyama le eyomisiwe yabekwe elangeni emakhaya bebekwa nje lapha eyomiswe elangeni ifaka utswayi idliwe ihlazi njalo imnandi uyidliwa kwesikhathi. So abanye banemshini yokuyi-dry noma yokuyomisa. So number 1 masikhuluma ngomqwebu, number 1 ngokujwayelekile la umuphupho umqwebu siyasithele njengophawu oluhle uma ubona noma umningi lo mqwebu lusho isikhathi senhlanhla nokuchuma esizayo kuwe. Futhi kungenzeka sekukhona la uzoba nenhlanhla khona uchume uthuthuke noma uphumelele lento lokuhle. 2 uma uphawu umqwebu kupha oluhle uma unika noma kunomuntu osuke kunikeza umqwebu lokho luyayisho inhlanhla nesibusisi esizayo liphinde likhombe namathuba angcono azofika kuwe. Ongaba amathuba omsebenzi noma ngamathuba emali, yabo. Number 3 uma umqwebu uphawu futhi uma uthenga lelo ukhomba ulindele mhlawumbe ihlala kahle nozinzo ngakuze imali ukungasweli kanye nentokomalo. Number 4 uma umqwebu uphawu uma uwudla liyayisho ukuthokozela impumelelo yakho, liyakuthi ukuthokozela ukuchuma nenalo imali noma ukuthokozela ukufeza kwezifiso zakho. Futhi 5 uma umqwebu uphawu uma uwudla lube lukhomba futhi umzuzu omuhle wenhlanhla wempilo enhle wenhlala kahle kanye nenjabulo esuke izofika kuwe. Number 6 yenza futhi umuphupha umqwebu wophawu kwesinye isikhathi uma udla so likhomba umzuzu omubi okhandwa ngedliso izisha zakho. Futhi yes at times even though kungashintsha but sometimes you need to pray, you need to yabona thola inyama yengwenya futhi uyidle ngoba ungenzeka ukuthi udliswa la ngephupho lomqwebu. So number 7 umuphupha umqwebu kuba uphohla kakhulu uma uphaka uphanga uyaphaka noma uphakela abanye abantu lokho khomba uba nemali yanele. Kanti futhi ngaphinde khomba ukuthi mhlawumbe kuyafanele kumele wenze mhlawumbe iladi noma kwenze into esithebe ngempeleni wenze into esithebe wenze izidalo zakho uma ukuthi ubona uqhobe uphaka unikeza abanye abantu. 8 uma umqwebu uphawu uma nguthonakele lokho futhi uzohlabelana nebhadi noma ukudumala kanye nokukhungatheka ngenxa yokungatholi umphumela omuhle nomvuzo omuhle ngokusikhandla kwakho. Yeah, kodwa nje uma uphupha umuntu ekunika kanje ube ephupha umuntu ongasekho emini futhi kukhona inhlanhla lo mfulo ongasekho lo mfulo omdzala la mzama kumnika yona lo ekunene ukuthi thatha lenhlanhla noma thatha nasisipho esikupha sona
sokubusiseka nje empilweni. So akalindele ukuthi umhlaba khona ukuthi wayezohlangabezana nakho. But-ke kwaba khona la uJeffrey Khoza. Jeffrey Khoza athi inkinga yakho pastor uthanda umnikelo. Yo asinamali bo. Wabuke ukuthi Eric Khoza athi asinamali. Guys, angiyithandi imali. Kube ngiyayithanda imali ngabe lama calls engiwatholayo abantu abasuke bebuza amaphupho asuke benemali, ngoba ngikhuluma nabantu so osomabhizinisi abanye bayasebenza kahle, but I've never asked for money. Ngibachazela abantu befone, ngibachazele mahhala amaphupho. Kuleka kuyo Jesu.